Umhleli weindaba zombusazwe SABC Muzwandile Mbeje ubesenqungqutheleni ye-SACP uyizwe kusuka nokuhlala inkulumo kaMengameli we-ANC uzoselekelela ukuyihlaziya shanda sikwamukele eindabeni zakusihlwa. Umengameli we-ANC ubebukeka umuntu olwayo enkulumeni yakhe. Sibonga kakhulu sibingelele nabalaleli ayinebala uzwele nawe ukhumbule phela ukuthi esikhathini nje esizinyanga eziyisithupha noma ngaphansana kwalokho kuzoba nenkomfa enkulu yokukhetha ubuholi vele sekuqaliwe ke kuyaliwa sibonile inkomfa sayibona yaseGauteng sayibona yaseMpumalanga sayibona yaseSeastern Cape ngeviki elizayo ke kuzobe kuyinkomfa yakwaZulu Natal njengoba kwenzeka yonke lento umongameli ubhekene ke nokuvulelwa icala ke lokho akuvulelwe uArthur Fraser lo owayehola ezobunhloli ngalokho umbuzo abambuza ke mhlawumbe labaphikisana naye ukuthi yini eyivule manje ukushuthi kuyaliwa ingakho ke eqoke ukuthi hayi ke azilime ziyetsheni ngoba niyangilwisa nami ngiyalwa ke ngani na wakubeka futhi kwacaca ukuthi yonke lento ebangwayo kubangwa inhliziyo nomongo we-ANC onini na ongoDisemba njengoba kuyokhethweni olukhulu. Besibheke ukuthi uzokhuluma ngeload shedding exakile Shandu kodwa waveza isiphakamiso se-Energy Summit imbizo yezamandla nakho kuseyisiphakamiso nje. Into ayibaluleke kakhulu lapho wena Vusizwe ukuthi uthe njenge-alliance umbimbi kumele behlangane bekhulume ngalolu daba kodwa mhlambe okunye kakubalulekile kushilo wayesethi ke kwenezimbalwa uzokhuluma nesizwe esho ukuthi zinyathelo zina seyithathile ukuthi kulungiswe lolu talatiya ngempela izwe elibhekene nalo siyethemba ukuthi mhlambe ngenza kube yiyo lempela sonto noma mhlambe eqaleni kweviki elizayo kodwa ke yena uzokhuluma nesizwe einsukwini ezimbalwa ezosichazela ukuthi kwenzekani. Shandu bubukeka bubila mbizanyu utshwala eqenjini ANC umengameli uthula inkulumo ngapha engqungqutheleni SACP ngale ekomkhulu kunamalunga abhikishayo angeneme ngayo. Uzokhumbula ke ukuthi nje basesishilo nje imhlambi emibili le iyalana labo abayibiza ngokuthi bayi-RET sebesithathe isinqumo ingakho ubona abantu abanjengo Super Mahumapelo kuleya mashi bezothi cha yehla mongameli. Sibonge kakhulu kuShando ngumhleli weindaba zombusazwe SABC.